Sanibonani guys, kaMonqabile niphathela mazibela e-Inimba ngomhla ka-30 December. Emva kokuthi-ke uThumeka ahlebe ngondodana wakhe Phelile ikamva kuyise uHlathi esho ukuthi le ntombazanyana le ayitholile athi ufuna ukuyenza umakoti akayithembisisi kahle ngoba ngathi izoqhoboza imali yakhe nje, hhayi ngoba nakho imthando kangempela. Ekuseni-ke ubhuti umane wanyamalala guys, kwathiwa nje kwenziwa i-breakfast kuyadliwa as a family, kwatholakala ukuthi likamva akekho endlini. Lapho ushiya ifoni, ushiya imoto, wamane nje wathi uThumeka ndiyazi uba ukuphi lo mfana, ukule ntombazane ekuthiwa uZethu. Kubonakala ukuthi kwayilokho kuyamnyanyisa ukuthi-ke akasadli ngisho i-breakfast ubhuti lo mncane. Usencamela khona ukuthi-ke ngisho lithi ilanga liyaphakama ebese ehambile aye kule ntombi yakhe. Guys, into engayisho nje la ngingakasiqedi ngisho ukusiqeda lesi siqephu sakhe ulikamva nabazali bakhe ukuthi kumele sazi singabazali ukuthi iy'ngane zethu ey'ncane azihleze zincane phambi kwamehlo ethu, zizokhula ebese zifuna ukuthatha iy'nqumo ezingasifaki thina ezabazali. So le nto-ke enzakalayo njengamanje kuThumeka iyamshaya ngoba sonke isikhathi ubekade ebona ulikamva njengomntwana omncane. Manje mase ethatha iy'nqumo ey'nkulu kuyamthusa uThumeka, usezebona ingane yabantu engathi ayimfanele undodana wakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Ulikamva-ke guys-ke uthe mebuyela endlini, ayinangenjwayela-ke wasenda-ke imeseji phela esendela isithandwa sakhe uZethu. Esho phela ukuthi-ke ayi basebezobonana maduze ngoba noZethu usezophuma emsebenzini. Hhayi-ke kuthe kusanjalo-ke uThumeka wathola ithuba lokuthi akhulume nendodana yakhe. Kanti kuzokwenzeka iphutha, kupresseke-ke u-phone call efonini kalikamva. Amane ayithatha ifoni ayiphose ephaketheni angaboni ukuthi-ke uyafonela manje uZethu. Ha, uThumeka guys ushiye akangalazi. Usho kahle ukuthi ndiyazi uba namhlanje uskipha i-breakfast ngenxa yokuthi ubukade uhambile uya kuleya ntombazane. Washo-ke nolikamva ukuthi vele bengekuyona futhi sengiyazi ukuthi awumfuni wena uZethu, ucabanga ukuthi uyi-gold digger. Lapho uZethu ulalele yonke i-conversation guys, wavuma uThumeka wathi vele kunjalo. Wena mawucabanga intombazanyana ebikade ikubona sonke lesi sikhathi ingakuthandi, namhlanje kuqiqe njengoba ususebenza laphaya ekhemesi isinothando oluvutha amalangabi ngawe yingobani? Awuboni wena ukuthi nanoma ubani okade ehlala kwi-RDP masebona sengathi kukhona amathuba okuthi ahlale emasabhabhisini angalithatha leli thuba alibambe ngezandla zombili ngoba yithuba elingqayizivela vela. Le ntombazane uyabona ukuthi izele imali la kuwena, hhayi ngoba nakho ikuthanda kwangempela. Yo guys uZethu, yazi umane nje wahlephuka emoyeni ezwa nje le conversation phakathi kamamezala wakhe wakusasa nomyeni wakhe wakusasa guys. Wayibona i-future ezayo ukuthi ayizuba mnandi guys. Cabanga-ke sebeshadile-ke labantwana, okusho khona ukuthi-ke uZethu uyohlezi njalo esokola ngoba phela umamezala wakhe ulokhu emhafile embona njenge-gold digger, engamboni njengomakoti oze nje ngothando laphaya emzini wakaMabandla. Kwaze kwanzima. Akupheli-ke lapho guys. Ngapha-ke sengathi-ke noLinda liyamshonela ilanga emini kababa. Ufikile-ke laphaya uSydney phela ezomconfront ngokuthi how can he be so careless? Athathe i-information enkulu kangaka ayoyibeka nje kwi-laptop ukuthi-ke uLwandle ayithole ebese-ke eyazi ukuthi ngisho nale information uyithole kuyena uLinda. Ushilo ukuthi but how could you Sydney, how could you? Uthathe i-laptop yakho uyibeke obala. uLwandle siyazi nanokuthi mina uthathe i-information from eKhosela Tech atshele wena. Warelaxa uSydney guys. Wathi phela kwaku-Christmas Day. Angihappy nomndeni wami. Angingenaso isikhathi sokuloke ngifihla izinto. Laptop yami ngayibeka obala. Ufika uLwandle wayithola information wathi still ngisenkingeni mina. Kuzothiwani kona mekutholakala ukuthi mina ngithatha information ngasebenzisa i-laptop kaQhawe ngazoyinika wena? Wathi ya, umbuzo omuhle-ke lo, kuzothiwani kuwena?
Hayi kumina, phela ukhumbule ukuthi mina ngisasebenza eKhosela Tech. Wathi kodwa wena ungithumile. Wathi hayibo, buphi ubufakazi bokuthi mina engakuthuma? Mina engikwaziyo nje ukuthi wena weza la kumina. Ukhala minye embezi. Usho ukuthi lapha eKhosela Tech abakuphethe neze kahle. Abakuboni kahle kahle. Kuhleze njalo kukhethwa abantu besilisa beyiswe ey'ndaweni ey'phakeme. Kodwa wena abawuboni umsebenzi owufakayo lapha eKhosela Tech. Wena owathi ufuna ukuyiphindiselela ngoba une-anger. So ungalinge ufake mina sisi. If kuba khona ukuputshuka kwalento le, you are going down, not me. Hayibo guys, umaneja wathi Linda, Mr. Zondo, wayeka nanokuthi athi Sydney, you can't be serious. What? Oh, I am so serious, Linda. If anyone is going down, that would be you, not me. Okuchaza khona-ke guys ukuthi la 50,000 ayemtransferela wona fast kwi-account yakhe. Yazi washaya ngisho immediate payment, akafuna ngisho idonsise i-payment yakhe. Kwakuwukumthenga ukuthi mekwenzeka ibhomu iqhumele yena yedwa uLinda, angabi involved uSydney. Kodwa naye uLinda bekumele ahlakaniphe guys. Akekho umuntu ongafuna ukuthatha i-risk engaka ebese-ke engayivikeli yena ngendlela thizeni. Vele uSydney besesazi ukuthi if this thing really goes down, yena uzophunyuka kanjani. Kufana nanokuthi ucela umuntu ukuthi ngigijime noyiphoseweni, kanti yena uyazi ukuthi ugqoka iparachute. Yabona njengamanje ugqoka iparachute uSydney, and uLinda yena kuphela ozowala. Ewa nje akanayo ngisho backup. Ubecabanga ukuthi uSydney uzomqasha kule nkampani entsha azoyivula. And if it doesn't go according to plans lawa kade nawo uSydney, kwaleyo company ngeke ayivule, which means uLinda uzoba jobless guys. Uzoba unemployed. Ngonyaka ka-2026 unyaka uqala yena uzobe engenamsebenzi. And konke lokho iphutha likabani? LikaSydney, kodwa naye umhobholo wakhe uLinda ngoba uyayithanda imali. Guys, aphela lapha amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kaMonqabileni.